Esizokhuluma ngazo namhlanje akekho umuntu esimgxekayo, akekho umuntu esimbeka izici. Kahle kahle namhlanje usuku nje lokuthi sibongele someone, yabo, ngenxa yomsebenzi omuhle asewenzile. So bafowethu, ngizocela ukubongela umfowethu lapha Nasty C, yabo. Igama lakhe la ngempela ke simazi ngobani, bathi uDavid, mfana wasemapolobeni. Yeah, kodwa kahle kahle professional simazi ngoNasty C. Ngicela umbongela kwi-album yakhe bafowethu esanda kuphuma. Njengoba nimbona itrend nje akatrendeli ukubala, yabo, utrendela into ekumele ayitrendele vele. Bafowethu, ayashisa album yashisa. So I'm not promoting i-album, but I'm just appreciating umsebenzi womuntu, yabo. Especially umuntu omnyama njenganami, njengoba sazi ukuthi nje esikhathini samanje njengoba kuyimanje nje abantu abaningi abamnyama basengxakini ukuthi ke kunale yampi le esiyilwayo nalolu luhla esingaziyo ukuthi yimpi eyophela nini le. Kodwa bafethu, let's congratulate our fellow brother uNasty C, and ngicela ukuzwa ngawe kuma comments nawe ukuthi ke uyizwa injani so far i-album. So bafowethu, yeah, angizwe ngani kuma comments, ngiyabonga kakhulu. Let's subscribe to the channel for ama video engizowa uploada alandelayo, and press our notification button.